Babukeli beNyana Productions, sisemzimkhulu namhlanje. Sivakashela abafowethu la njengoba nazi ipage laNyana lihambela zonke indawo. So njengamanje siyajabula kakhulu futhi siyathokoza ukuthi sinathulela abafowethu la aba-organizer imashi ezoba khona la nge-13 kuleli viki elizayo ngoJuly. So sitheke asithathe isikhathi sethu abafowethu sizohlala nabo phansi sizwe ukuthi basiphatheleni. So sizocela nje ukuthi abafowethu njengeNyana bazethule, abafowethu ke sizozama ukuthi bazethule ngokuhlukana. Ukhona umfowethu ngale logqoka isigqoko, ngicabanga ukuthi kulezi insuku nijwayele ukumbona la ku TikTok, kuma social network iminingi kakhulu. Kuzoba khona ubhodi ngapha futhi naye ahambisana naye, ngicabanga ukuthi babambisene ke kulomsebenzi abawenzayo. Ngizocela ukuthi siqale umfowethu ngale azethule ka right wami bhodi. Babukeli okhulumayo lapha mkwenu oyama kaMthembu usuka esigodini sasemzimkhulu, usuka emzimkhulu esigodini saseNazaretha. Ngikhulele khona emzimkhulu, ngazalelwa khona emzimkhulu ngowasemzimkhulu. Ngokusebenza ke kuyikona ukuthi ke yikona kubuye kungihambise emzimkhulu, kodwa ke ngokwasemzimkhulu. Siyabonga Qhudeni. Siyabonga kakhulu mfowethu ukwazi. Siqale ke size kubaba ngapha ka right wami naye azethule bese siyaqhubeka nohlelo. Ngicela uthule mfowethu. Mangibingelele kuqala kubabukeli. Mina ngiuXolani ngowaKwaSonzaba. Isikhathi esiningi ke ngibizwa ngoUshwe. Ngizalelwe kwaSonzaba, kodwa ke phela ke kushiwo ukuthi uzalelwe kwaSonzaba ube kukhona indawo mhlawumbe ozalana. Ngeke sibe sachaza ukuthi ngazalelwe eBarakwana Hospital, njengoba kwaSonzaba ngizalelwe kwaSonzaba. Yeah. Isigodi sasemzimkhulu leso esingaphansi kwaSonzaba isibizwa ngokuthi kukaNomdabu. Yes, ikonke ikwaSonzaba ngokwendawo. Okay. Yes, kodwa ibizwa ngekonke ngenxa yokuba associatewa nesiganeko esenzeka ngesikhathi zabo Adam Koko. Yes, ukuze ibizwe ngekonke. Adam Koko ke wayezela emzimkhulu ngaleso sikhathi esuka eKokstad eze kwi reception eyayiorganizwe uSebenifato Donat Strachen. Then mayiphinda ke ezidlela into zakhe ke there was an accident eyenzeka on the way ebheke ekhaya. Ukuze kuthiwa those Cox Hills lapho kwenzeka khona isiganeko ngokuleyo ndawo ke mina yakwaSonzaba. Ngiphila la emzimkhulu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Okay. No ke njengamanje bafowethu inkulu indaba ine march and march. Ushayela umhla ka30 wadlula endaweni ngisihambile bafowethu abakhumbulayo, sigijimile eThekwini, sagijima ePitoli, sagijima eGoli. Sahamba koYoville, sadlula koYoville, kwathi khona indawo ezingahanjwa koJeppe, sangena phakathi saphuma ngale. Abaholi ke bekhona beseduze. Ngufakazi ukuthi indaba yegameko ezimbi kuzona zonke le ndaba ehanjwa asikaze sibe nazo. Abafowethu futhi ke bafake isicelo ngendlela esemthethweni. Kwawukuthi ke izinto kufanele ukuthi abaphethe umthetho nabaphethe ke indaba zokuhlala la njengomasipala bacubungule, basikhiphela kusuku. Usuku balikhiphile ukuthi umhla ka13 mangaphosisi. Yes, kulindele ukuthi ngomhla ka13 kube khona imashi ezoba khona le dolobheni. Ke angingabi mudeke mina ngichaze, angeke ngilibeke etafuleni udaba mfowethu kakhulu Mthembu. Kunama video amaningi esiwabonile ngiqale ngawe nje. La ukhala khona ukuthi insizwa yasemzimkhulu kanti ziphi, kwenzakalani nikhona niyinsizwa. Abantu abaningi ke bake balithatha udaba balibhekisa kuwena ukuthi hayi lensizwa inasi isibindi naye iqhamuka noma kade singaboni umzimkhulu unyakaza. Bekhona abafowethu omalegini akade beke bazama baqhamuka sibabona kuma video besusa abantu uthothi kukhona ke ihliki ziba khona. Mfowethu yini wena enze ukuthi ke usukume uthi cha angeke ngifakele inselelo lento yokuthi angibaboni abantu abanyakazayo kuye kube mina ovele nje oyisusayo ukuthi cha ke manje ayisuke ngifake na social network? Dinga ukuphuzelwa ne
Ngiphuzele ijuice. Okuwesi nje kakhulu ngisike ngakhathazeka idolobha lakithi angifuni ukudlala ngawo. Ngisike ngakhathazeka kakhulu sengibona ngisho ubuse kungabazi la mizimkhulu. Uyahamba endaweni uyajika ubusa ubazi umuntu angaphandle. Labantu bangaphandle la mizimkhulu okwenza nje makwenzeka igemegeme uyithola ukuthi sekutholakala ukuthi ibona and okukubi kakhulu kuyo yonke lento ukuthi labantu bangaphandle aba undocumented awukwazi ukuthi uba trace. Yes. Nanokuthi ke ngalesikhathi ke kuyi-30 zika June kumachwa yonke indawo. Yes. Lola suku la mzimkhulu kwakuusuku oluyifanela nezinye izinsuku. Lola suku kwakuyisetshenzela nje wonke umuntu ozivukela nje uzele emsebenzini. Yeah. Leyo nto yangikhathaza kakhulu ukuthi kanti umzimkhulu unjani nangaba ungayiphakameli indawo yawo. Yangikhathaza kakhulu leyo nto ngabese sengidumala nami ngoba abafowethu esisebenzisana nabo bona omalekeni. Yes. Abanye bamazi ngomjilo. Yes. Bona omalekeni bazama kwabakhona ingqinamba lapho nalapho. Yes. Kwagcina ke ifail indaba ukuthi kube khona imatch emzimkhulu. Yeah. Ngasuka mina ngayivukela nje ngelinye ilanga ngasho ngathi ngikhathele. Ngavane ngathatha ifoni ngayibeka phambi kobuso. Ngasho ngathi kanti abantu basemzimkhulu banjani? Yes. Abantu basemzimkhulu banjani? Why indawo zonke ziba nematch? Umzimkhulu wona ungabi namatch. Kanti yini inkinga la emzimkhulu? Kanti emzimkhulu kwenzakalani? Kushuthi konke yenzeke emzimkhulu nangaba zonke indawo zizaba nematch, umzimkhulu ungabi nayo imatch. Yaqala lapho inkinga. Yeah. Hayi akuzange kuphele isikhathi kwasabala. Yeah. Yasabala ivideo. Ngisenza ivideo yodwa ngikhuluma nje ngomzimkhulu. Mayathi mayisabalakile ivideo I received ama calls from unknown people. Yeah. Threatening me. Ukuthi mangayiyeki lento ngizoyibona ukuthi ngifana noba. Kuzokwenzeka ubhi kwenzeka usi. Mina ke indlela engakhula ngayo indlela engiyona as umuntu if ever umuntu ezongithreatenisha mina ngiyageslayitheka vane ngiqhubeke kakhulu. Yeah. Ayi ngavane ngacikeka nje ngathi hayi ngoba phela umzimkhulu indawo yami and sengithola nama threats ukuthi ke manje mangayi ukukhuluma ngendaba ye match and match because ngifuna ukubhebhethekisa udlame. Yes. Konke ezokwenzeka kumina. Ngavane ngaphusha kakhulu ukuthi umzimkhulu ngulwele futhi. Yeah. Mangiphusha kakhulu ukuthi umzimkhulu ngulwele ngazama ukuthi ngixhumane nabantu bangaphandle. Ngazama ukuthi ngixhumane nabantu bangaphandle ngarecognize ukuthi hayi unomfo ekuthiwa umvuka uyama la umzimkhulu okhala ngento ethile okhala ngokuthi match and match ikaze yabakhona la emzimkhulu kumele ke kube khona inhlelo zokuthi kube ne match and match. Hayi kwasuka ke lapho sathu ukorganizer nangaba sesorganizile kwaukuthi ke iyaphuma idate yangomhla ka9. Yes. Makuphuma idate yangomhla ka9 kwasho ukuthi nangaba siba nemihlangano nabantu abathile ama stakeholders. Yes. Also futhi bese deploywe nomfowethu engihamba naye la namhlanje ukuthi azongilekelela. Oh, okay. Ubese deployiwe from i-match and match organization. Yes. Ukuthi wazongilekelela la emzimkhulu. Mase bemdeployile umfowethu Mvuka Sonzabushe. Yes. Ngokuthi ke sithola i-common purpose kuyo yonke lento. Okay. Masithola i-common purpose kuyo yonke lento ukuthi
nangaba sikhuluma siba nemihlangano nabanye abantu also from nabantu abaphezulu about lolu suku lolu la nge-9 yeah saba ne-common purpose ke kulento ukuthi because kunezinye izinto ezingakenzeki ekusamele zenzeke yeah sakhipha usuku la ngomhla ka-13 okay ngizoyibuyela kulolu suku lo mhla ka-13 isuka kumhla ka kumhla ka-9 yes angeke ngize nje la kubaba uMjoli yes baba uMjoli nangu umfowethu siyambona lapha ku social network ngoba ngesiqamba manga simaze khona ukuthi unale ntshisekelo ukuthi kube khona lolu suku mengabe simbona lapha ku social network wasuka umsindo waphakama abantu abaningi nabanye ama video ekade siwabona awabantu abalandelile basemzimkhulu uthola ukuthi abahlala emzimkhulu kodwa bayasukuma bathi hayi ngeke nangu oyama ekhuluma kuze kufike ekutheni nikhuluma oyama ngoba ngumbheka kwami mhlawumbe ne baby face kodwa ayikho kweminyaka akakabithi iziqine ngaleyo ndlela bapha abantu bathuleleni ifika kanjani ke la kubaba uMjoli indaba kuze agcine esehlangana nalensizwa bakwazi ukuthi bayifake umfutho into yayo balekelelana ukuthi bafike la bekhona njengamanje ya mangiqale kanje ngiyakhalela ukusho ebantwini basemzimkhulu ukuthi bayi-understande noba siyiqhamuka ngayiphi indlela kodwa ibizwa ngokweka yes noba iqhanyukwe nangayiphi na indlela kodwa isibiza ngokweka ngoba nalo othi ngenyanya okanye ngaphatheka kabuhlungu oyama ukuthi uthini ubethulile yena engasho lutho yes ungcono oyama wenze into errong to draw attention edinga ukuthi makulisukunyelwe lo daba yes okay ifika kumina indaba kamfowethu benginge uyena umuntu omlandelayo singazani yes kodwa ifika iqhamuka from i-office le-Marsh National all right ukuthi bukhona okwenzekayo lapha emzimkhulu yes awuzame ukusondela mina ke bengiseThekwini okay bengiseThekwini nje kule veki lalomsindo bengiseThekwini nakhona ke ngizihambele ke izinto ezemihlangano yayo i-Marsh kodwa ke ukufika kwayo iqhamuka phezulu yes manga ngizama ukuyisabela ukuthi ithini into ibese seyiqhamuka again kulo bhuti amsho yathi umalekini yes ubaba uMjilo yes ubaba uMjilo umngoma yes ubaba umngoma ke sivele ke sisebenza naye yes sisebenza naye ubaba umngoma then naye athi hayi ngeke Mjoli awuphuthuma usho ukhona okonakalayo asiyithina lapha ngomoya esizwa ngabanye abantu yes wena hamba pha uyosebenzisa iparenthood yes ubuzale ufike ulalele ukuthi kuthiwani mina ke ngakuphiwa ke ukuthi ngifike ngokulalela ngibese sengisho lento eright yes ngiyeke lenenye engizwa ngabanye abantu then ke kwaba sokuba ukuthi ke ngiyabuya eThekwini ngizofikelela kumfowethu umfowethu ke uma ngimthola over the phone yes then sibese sesiyaxoxa naye uma ngaba sixoxa ngisho nami ukuthi sengivele sengila emzimkhulu ngilinde wena naye athi ngila emzimkhulu then edolophini then sibese siyadibana ekudibaneni kwethu ke sibese sesibawa ukuthi ke asihlanganise lento ngoba vele iyiwani lento esiyishoyo sesingalungisa ke amaphutha uma ngaba kukhona la kuye kwaba khona iphutha mhlambe ekukhulumeni ngoba phela sona ngokukhuluma siphinde silungise ngane ngokukhuluma ngicabanga ukuthi ngizoke ngime okwamanje kona okuseqinisweni umfowethu lo okufanayo nabanye abafowethu mangathi uma ngaba silwela abafowethu kube khona abafowethu abazafuna ukusishaya kodwa silwela bona injalo nje yezwakala ngibuyele kwena mfowethu utheke kukhona ingcinambeza abakhona kusuku okalikade lukhethiwe initially kwaphoqeleka noma kwagcina sekuvunyelwana ukuthi akushintshe usuku kube olomhla ka-13 sifika nini isinqumo sokuthi ke ngathi lolu suku mhlambe kahle ngahlengiso ekuzama ukuthi kube khona oluthe ukuthi ukuba qamama
Usuku lufika ngoba nako sebethumele umfokasonzaba. Sebemthumela umfokasonzaba ukuthi azolekelela. Yes. Lifike sokuthi leso sinqumo sifike sokuthi ke kunezinto bese zihleliwe ofisini eliphezulu. Okay. Ukuthi ke zenzeke. So le date le isiseduze for ukuthi lezi zinto lezi zenzeke. Ngasicishe kushayisana. Yebo, ngasicishe kushayisana. Okay. Ukuthi ke nangaba sihlangana nama officials kwamele ke lapho change i-date. Okay. For umhla ka-13. Kube njalo ke ube umhla ka-13 njengoba sisho. Okay. Yeah. Sike sibuye la kusho nje ngizophonsa nje lo mbuzo ovuleke ngoba umbuzo ngiyophendula nobabili njengabahleli. Kwisimo la esisibonayo kuneyindawo eziningi amamasha sebekhona. Kodwa ikakhulu ngokwesilungu ngaze ngithi mhlambe kakhulu kuyekuthiwe ku-predominant abantu abathize. Yes. Njenga mhlambe eMaritzburg sibonile imash khona. Yeah. Kukhona abantu basedolobheni nelokishi. Yes. Kuzoba eseThekwini amalokishi amaningi akhele iThekwini sePitoli kanjani kwezinye indawo. Mangibheka umzimkhulu. Yeah. Kakhulu ungakahambi nje kakhulu uyathola ukuthi amakhaya aseduze. Yeah. Mhlambe iphi ke indlela enenze ngayo ukuzama ukuthi kufakeke wonke umuntu mhlawumbe abantu basemakhaya isikhathi esiningi sithi bayaphuza ukuthola information. Iphi indlela enenze ngayo mhlawumbe ukuthi ke bangafili as if nabantu basedolobheni noma basuka emadolobheni sebefika bazosifaka umkhuba wasemadolobheni kuze bakwazi ukuthi nababone babingxenye yalo lento lenizoyenza. Besisazamile ukuthi nomfowethu umfokasonzaba. Yes. Besisazamile ukuthi sixhumane nabantu abangakwazi ukuthi basilekelele. Ngiphinde ke futhi ke ngikubeke lokhu nje public ukuthi umuntu ofisa ukusilekelela angasilekelela. Ngiphinde ke ngibuyele kulento ekuthenini sisamile ukuthi ke nomfokasonzaba ukuthi sixhumane nabantu abasilekelelayo ukuthi ke kube khona imoto engakwazi ukuthi nangaba selisondela usuku zikwazi ukuthi zihambe zimemezela nangesikhathi sosuku zikwazi ukuthi kube khona imoto okanye nje ibhasi likwazi ukuthi lihambe liyolanda abantu emakhaya ngoba phela kunamakhaya angenayo usocial media ngenxa ye network la emzimkhulu kunenkinga ye network kwezinye indawo. Kodwa ke lokho besisazama ukuthi sikuhlele besingaka confirm lokho. Yebo.